I-hydronephrosis isimo esivamile lapho kukhona ukuvuleka kwezinso nokwandiswa kohlelo lokuhlaziya i-pelvic. Lokhu ukudida okuvame kakhulu okungatholwa ku-ultrasound ngesikhathi sokukhulelwa ngesikhathi sokukhulelwa. Kuyamangaza ukuthi u-50 walezi zingane ngesikhathi zizalwa zitholakala zijwayelekile, kanti u-50 walezi zingane ungaba nembangela enkulu. Ngakho-ke, kudala, eminyakeni engama-20 noma engama-30 edlule, iningi lezingane ezinjalo lalitholakala kuphela uma seziqalile ukukhombisa izimpawu. Okusho ukuthi uma seziqalile ukuthola ukutheleleka noma ukuvuvukala esiswini noma ingane ibe nokwehla kokusebenza kahle kokuchama, lapho kube khona inqwaba yamaphasi eqoqeka emchameni. Ngenxa yentuthuko ye-ultrasound, manje sesiyakwazi ukuthatha lesi simo ngesikhathi sokukhulelwa futhi manje sekuyinqubo evamile lapho lesi simo sitholakala khona. Ukuxilongwa ngaphambi kokubeletha kokuvuvukala kwezinso, okuyi-hydronephrosis, kuyindlela evamile kakhulu okutholwa ngayo lesi simo. Akudingeki ukuthi zonke lezi zingane zithole ukungenelela, kodwa uma sesazi lesi sifo, kufanele singenelele ngesikhathi esifanele ngaphambi kokuba kube khona umonakalo esinyeni. Ngakho-ke uma sesithole ukuxilongwa kwe-hydronephrosis okwenziwa ngaphambi kokukhulelwa, lezi zingane zihlolwa ngomtholampilo lapho zizalwa bese ziqinisekiswa nge-ultrasound eyenziwa ngosuku lwesithathu lokuphila. Futhi lokhu kuqinisekiswa futhi i-ultrasound ephindaphindwa amasonto 4 kuya kwa-6. Ngokusekelwe kokutholakele, ukuthi kungenzeka ukuthi kube nokuphazamiseka kuqinisekiswa ngokwenza ukuhlolwa kwe-nuclear okusinika ulwazi olubili. Okokuqala, ukuthi kukhona yini ukuvinjelwa noma akekho, bese kwesibili, ukuthi umgomo wokusebenza kwezinso wehlile kangakanani. Ngakho-ke, ngokusekelwe kulolu lwazi, kungakhathaliseki ukuthi ukuvinjelwa kuyingxenye eyodwa noma kokubili futhi kuwukuvimbela okukhulu noma okuphawulekayo futhi kukhona ukwehla kwesimo sokusebenza kwezinso. Kwenziwa isinqumo sokuthi kulondolozwe futhi kulindwe ukubuka noma ukuhlinza futhi kungenelele ukuze kuncishiswe amathuba okulimala okwengeziwe ezinso ngemva kokuzalwa komntwana. Ngakho-ke ukuhlinzwa kwe-hydronephrosis kubizwa nge-peloplasty lapho sisusa ingxenye evimbelayo bese sibuyisela ukuqhubeka ne-anastomosis ebanzi. Lokhu kungenziwa ngokuhlinzwa okuvulekile. Esikhathini samanje, nokho, kwenziwa ngokuhlinzwa okuncane, ikakhulukazi nge-laparoscopy. Lokhu kubizwa ngokuthi i-laparoscopic peloplasty, futhi lokhu kungenziwa ngokuhlinzwa kwerobhothi ezinganeni ezindala. I-laparoscopic peloplasty ingenziwa ngokuphepha ngisho nasezinsaneni ezisanda kuzalwa ngesikhathi lapho sivame ukuxilonga lesi simo futhi sihlinze emasontweni 4 kuya kwa-6. Kungenziwa ngokuphepha. Inzuzo ye-laparoscopic peloplasty ukuthi lezi zingane zinezimbobo ezincane kakhulu, ngakho-ke izinhlungu ziyancipha futhi ukululama kwazo kuyashesha. Ngakho-ke i-hydronephrosis isimo sokuhlinzwa esivame kakhulu esivame ukuthathwa nge-ultrasound yangaphambi kokubeletha. Ukuxilongwa kuqinisekiswa ukuhlolwa kwangemva kokubeletha futhi uma kudingeka, ukungenelela ngokuhlinzwa kungenziwa ngokuphepha kulezi zingane ngokuhlinzwa okuncane kokungena.